Siyambonga kakhulu kuNkulunkulu nasemini usenzele inceba ukuba sizoqhubeka simemezele the message of the cross. Amen. Simemezele umsebenzi uJesu awenza opheleleyo. Amen. Wokulandwa kwebandla. Amen. Wokulandwa kwethu. After all has been said and done, sithola uJesu ethi kufeziwe. Sithola uJesu ethi it is finished. Sithola uJesu ethi it is done. Hallelujah. Abaye besho kahle bathi in a sober mind you wouldn't think uJesu ngalesi sikhathi was in a capacity ukuthi usengasho lamazwi ukuthi noma kunjena noma sakulesimo noma sakuyilesikhathi noma sakule inhlungu kodwa ke it is finished. Uthi kufeziwe. Kufeziwe, it actually means it was a confirmation of our rebirth. It was a confirmation yokubuyiselwa kwebandla lalibhilonga khona. Omunye umhlabelelo uthi we were foreigners in relation to Christ. But now we are the sons. Embusweni. Ithi we are foreigners. Okusho ukuthi ke sasilahlelwe ngaphandle. Sasingenalo ilungelo to partake ey'ntweni zombuso. Sasingenalo ilungelo lokumemeza leli gama. Sasingenalo. But now, uzwakala uJesu ethi kufeziwe. So usesilandile, usomelile, isitha sayitshela ukuthi simnikeza okuzombulala kanti sifulfilla the scripture. Kanti sifulfilla the word. Hallelujah. uJesu wenza ummangaliso ngalesikhathi. Uzwakala esiphambanweni ethi kufeziwe ngakafa. Hallelujah. Uthi kufeziwe lingakafiki ngisho nosuku lwesithathu azovuka ngalo. It's another level of faith. He knows that uhamba namazulu. Noma kanjani mayithi kufeziwe manje kuzokwenzeka. Mayithi kufezwe manje kuzokwenzeka. Kufeziwe, kufeziwe. Usubmita i-assignment. Umubuka, you would say at the time the assignment wasn't complete because babe sadidekile nababemshaya. But uthi kufeziwe because he knows ukuthi the message will come to them. Nabo they shall partake. They realize sabamukulile ukuthi hawu simukela amazulu. Then he says kufeziwe because he knows that the assignment is finished. Uthi uJesu ngaleso sikhathi he was in final peace because he knows ukuthi umsebenzi ayewuzele uphelelisiwe. If we recap, we will remember ukuthi uNkulunkulu umuntu i-original intent yokuthi uNkulunkulu adala umuntu kwakungukuthi amdumise. So ke into esiyenzayo thina as my sister just said, siyasuka kuNkulunkulu. Then now because unguNkulunkulu onenxeba, into ayenzayo usilethela uJesu
ukuba sizobuyiselwa ecebeni likaNkulunkulu. So the original intent kaJesu ukuba ezofundisa ibandla alibuyisele kuNkulunkulu. Yikho masifika kuJohn 19 verse 30 athi kufeziwe, because the original intent ayizele kwakubuyisela umuntu ecebeni likaNkulunkulu. Hallelujah. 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 Umemeza ethi kufeziwe wayengamemeza amazwi okwehluleka, but wayememeza amazwi okunqoba. I can imagine Isita was thinking, oh, he's giving in. But now they didn't know behind the message there was something profound. That uJesu, the assignment ebengizele, it is complete. Ayikho into ongayenza noma amandla ongawafaka ukuthi uzama ukeda lokho okwenziwa uJesu. Kufeziwe. Akukho okunye sasingakwenza manje. Akukho nokunye ke esasingakuzama. Kwapheleliswa konke. Kwafezwa konke. Oh, kwaze kwathi ngithi ushilo. Hey, ushilo. Ushilo. Wathi angakwenza konke necebo lakhe lingevezwa emuntu, lingevinjwa lutho. Ushilo. Hey, ushilo. What is finished, which means your past is forgiven. Your debt has been cancelled. Your salvation is secured. Hallelujah. Abantu abaningi baphila sengathi akufezwanga. Bahleli bakhondemwe i-guilt, bakhondemwe i-shame, bakhondemwe i-fear. Kodwa uJesu uzothi namuhla ngenxa yesiphambano, you are free. You are redeemed. You are restored. Kufeziwe. Kufeziwe. Ushilo. Thi kufeziwe. Our lives will never be the same again. Ushilo. Kufeziwe ngemvimbo yakhe saphiliswa. Ushilo. Kufeziwe, it is done. Even the gate of Hades awayokusehlula. Ushilo kufeziwe. He's God the provider. Lize lithi izwi uyamupha othandiweyo wakhe esalele. Kufeziwe, it is finished. Kufeziwe, it is done. Even the enemy asiyazi ukukuhlabela ngokuhluleka kwakho ngoba kufeziwe. Kufeziwe. Uthi kushilo, ushilo kufeziwe. Azihambi ngokubona, sihamba ngokukholwa. Hallelujah. Hallelujah. It is finished. uJesu wawenza wonke umsebenzi. uJesu waqeda konke. Hallelujah. Sesingafuna ukupatanisa lapha nalapha, but uJesu wakwenza konke. Hallelujah. uJesu wakwenza waze wenzisisela. Amen. Ukuthi mina nawe sisengabi nento esehlulayo. Lithi izwi uma kwenzeka lokho ngaleso sikhathi uJesu ethi kufeziwe wagebisa ikhanda. Wadedela his spirit to where it belongs. Amen. Wadedela his spirit to where it belongs. Amen. Because now kwase kufeziwe. Amen. Wayeseqedile ayizokwenza emhlabeni. The moment adedela his spirit, lithizwe kwadabuka isengo sethempeli, kwadabuka sadabuka kabili.
okungukuthi ngokhumushwa usha ndamaya elamasaya kwadabuka isigenqo sethempeli esasiyibheria yethu nokubonana nomdala weinsuku size kuye ngakho konke okusikhathazayo size kuye ngayo yonke imeko yethu asisalindi umpostoli abuye phesheya. Oh my God, asisalindi uMamzulu abuye eTaiwan. Siyamemeza sila, simemeze njengebandla lokuqala lithi izwi uphole esetilongweni lamthandazela lithandaza ngesineke la ingenela ngoba sasidabukile isihenqo sethempeli. Awungena manje kufeziwe, ngena ungasasali, ngena ziqalele, awumemeza igama lika Jesu, ngena manje uthi kufeziwe la nilimemeza khona ngiyokuba khona, ngena kufeziwe. The things of the heavens sometimes will confuse you, because now what happens is whenever God is about to do something, He makes sure that a human mind sometimes igcina ngasabona nokuthi kuyikhona, because now into eyenzakalayo in the cross uJesu mayithathela umphefumulo wakhe lithi iBhayibheli washintsha kwamnyama ezweni kwadideka ngisho nabe bembeka esiphambanweni ngampela barealize ukuthi la uyinkosi. Uthi kufeziwe, uthi will never walk in shame, kufeziwe. Uthi will never walk in disappointment, kufeziwe. Uthi asiyakulimemeza leli gama sibuye silambatha. Hallelujah. Abanye they even afraid ukuma bememeza leli gama phambi kwabantu, but uthi uJesu kufeziwe konke niyawukusho umoya ngcwele uyakunifundisa kufeziwe. Asithemba amandla ethu, asithembi our abilities or capabilities, but sithemba ukusho kwezwi lakhe ngoba ushilo wathi kufeziwe kuphelelisiwe. It is done, it is done. Kufeziwe ibandla liyawuhluleka linalo moya. Kufeziwe ibandla liyawuma ndawonye linalo moya. Kufeziwe. He's God who knows no limitations. Kufeziwe la kukhona igama lakhe khona siyadlula uwafohla njengokufohla kwamanzi amaningi. Kufeziwe. Kufeziwe kuphelelisiwe. It is finished. It is finished to a point that even the message of the cross sisayimemezela nanamuhla ngoba akukho kuyoyimisa. Kufeziwe. Ngisho ungahamba dadewethu, ngisho ungahamba mama, ngeke kushintshe kodwa lolo khulumenyezeliwe ngoba washo wathi kufeziwe. Angithi izwi lakhe kalishintshi futhi alibuyi lingawenzile umsebenzi. Bayathi kufeziwe, you like it or not, kufeziwe. Uyamthanda umthandi, kufeziwe ukuthi uzophumelela. Hawu ibandla uyaligxeka uligxeki, mangela uNkulunkulu kufeziwe lizophumelela. Kufeziwe empilweni yakho. Umndeni wakho ngisho ngathiwa utheni ukhastela ngaphandle, but makufeziwe ayikho into esiyenza. Ayikho into esingabuye siyenze. When the apostle sixoxa ngelinye ilanga ngivuma uJesu, one thing he said, wathi wayifaka inhlahla ekhaya. Kufeziwe ayikho into esingayenza. Hallelujah. Kuze kube manje our lives are not the same. Kufeziwe uma lithi izwi ithi indoda kaNkulunkulu ukhona nike okusele endlini yakabo ukuba ngamenzela umusa. Ngisho ngathiwa babengathanda ukumletha, but because the word has said kufeziwe uyakwenzela umusa. Kufeziwe kuphelelisiwe. Acts chapter 3 verse 6 it says, this man ubekahlala njalo
ngasekusangweni uma kuzokhulekwa. Amen. By this time wayenabantu shuthi ababemthanda, ababemsondezela njalo ngasendlini kaNkulunkulu. Amen. So it was his destiny helpers. Amen. Kwenzeka into eyodwa ngaleli langa, uPaul bayothandaza. Bathi babelivakashela leli dolobha. Zenzo chapter 3 verse 6 ufunde ekhaya. Uthi babelivakashela leli dolobha ngalesi sikhathi. Kodwa ngoba into kaNkulunkulu ithi uNkulunkulu mayise ehlelile ayikho into engashintsha. Mabefika kuye uthi ufuna ukwenza into ayijwayele, ufuna ukwenza into ayaziyo ukuthi abangenayo ethempelini yena umsebenzi wakhe ukuthi acele. Into ayebekela ukuthi akwazi ukusizakala acele. Then when uPaul efika kuyena uthi uPaul ngibheke le ndoda iyambheka ilindele ukuthi uPaul uzoyinikeza okuthile, kodwa uPaul ubonakala ethi ngibheke iyambheka le ndoda. Ngiyacabanga ukuthi yayiselindele izindaba ezinhle ukuthi uPaul khona azokhipha ayinikeze. But now the word of God says uthi uPaul igolide nesiliva kanginalo, igolide nesiliva kanginalo, kodwa lokho esinakho enginakho ngikupha khona. Hamba, awukufeziwe hamba, kufeziwe hamba, kufeziwe hamba. Lokho esinakho, lokho umpostoli the anointing usipha yona hamba. Awukwazi ukuhlala usula, akufeziwe. Awukwazi ukuhlala usula, the scriptures afundiwe hamba. Utsheliwe ngezwi hamba. Kufeziwe, kufeziwe, kufeziwe. Awukwazi ukufa usula, awukwazi ukuthi kungenzeki uNkulunkulu the original intent ayekubekele yona. Kufeziwe, kufeziwe, kufeziwe hamba. Ngisho usuhlale 38 years ngasechibene eBethesda, kufeziwe hamba. Ushilo kufeziwe hamba egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Mark chapter 1 verse 15. Wathi isikhathi sithwelisekile, umbuso kaNkulunkulu ususondele, phendukani. Hallelujah, hallelujah. Into ayifuna kithi Jesu esefezekise konke ukuthi siqhubeke the message of the cross, simemezele ukuphenduka. Kufeziwe, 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 kuphelelisiwe. It is done, it is finished. It's time for a rebirth. Konke okudliwe isikhonyana kuyabuya, kufeziwe. Konke uNkulunkulu asibekele khona njengebandla kuyabuya.